Angihlali. Angihlali. Angihlanyi ngoba ngihlanyi ukuthi impilo kumina ayikaze yabamnandi. Abangazi bathi ngabalekela izimo zokuba indoda kanti bengundingasithebeni ekhaya ngokuba umngani nendlala ingakho ngakhetha ukudla phansi. Inhliziyo yami iyashona phansi mangizosakhula ethi alukho uthando oludlula lomndeni kwangicacela ukuthi lo abakamshiya abazali. Ngiyibhalile inkondlo bashintsha abantu isimo ekhaya salokhu simile ngakhumbula ukuthi kambe kwayilona ithalente selidinga imali ukuze likwenzele imali. Umesho umprofethi uthe ngathi siqalekiswe kakhulu thina esinomatikuletsheni. Inkinga sisuke senze okuphambene nencwadi engcwele sazenzela iy'thombe ey'baziweyo uma sibiza iy'tifiketi zethu ngomalusi. Uthi lokho akuyona inkinga. Inkinga sinokuyibeka ey'ndongweni ngenhloso yokukhombisa iy'vakashi kanti yena lokho kumkhumbuza mhla bembethele esiphambanweni. Angihlayi. Emfakazelo odlula ngendlela. Uthi ningayikholwa kakhulu le ukuthi niyophila eKhenani ezweni loju ngale kwethuna ngoba ngisho senifile inhlabathi eba ngaphekweni ekubeni kusakhona ababheka ukuthi nibahambisele izinto ngomumo noma senilele ngomhlane impilo mayibahlula. Ngike ngafika ebandleni thizeni bathi mina umoya ongcwele ngeke ngiwuthole ngoba nginikele. Iy'nyembezi ivele ezazehlela ngoba bengingakaze ngidle. Ngicela ningiphe imali encane mhlawumbe ngokulandelayo ngizokwazi ukubamba umoya. Sixabane sacishe ukubambana ngezandla nabahlengikazi. Uma ngibatshela ukuthi ezinye zale y'mendlela abayigqokile ezokuthi suke bedayisela izifo ngey'mpilo zethu. Uma bebuza ukuthi kanjani, ngithi lesiphambano esiney'nyoka kwi-ambulensi sichazani? Bekhombana ngami behleka uma ngivula emgqomeni ngibheka bakhohlwa ukuthi masesisuthi siyafana akekho ozobona ukuthi umncedi ubehamba ecele. Abantu bagadeke banokuthi uyahlanya uma imibono yakhe iphambene neyabo. Abanye abathandi ukukuzonda bekumele kufezeke ngabe umbhalo othi zingcono izitha kunabangani bakho. Nina nifuna impilo eqhubekayo kodwa nihlala kakhulu ethembeni yini ezolunga. Ngoba nikhule nazo ukuthi izinto uma inganilungeli okusho ukuthi niyathakatha. Dedelani inhliziyo kuzozenzakalela ngiyafunga. Omunye uthi blood is thicker than water makwenze njani. Thina siney'hlobo ey'sey'khundleni ey'phezulu kabi kodwa uma kuvela amathuba omsebenzi azisicabangi. Impilo umashonisa, uma kwenzeka nisibona sidayisa ngemzimba, ningasheshi nisahlulele sizama ukukhokha iy'kweletu esingazazi. Angihlayi. Abantu bathwele kanzima la ngaphandle. Mhlawumbe ningcono nini. Efakaza ubaba umfundisi. Uthi namhlanje ngizothandaza ngivula amehlo ngoba mengiye ngawavala kuba mnyama kakhulu kuphele kwayilona leli themba elincane bese lisele. Uzani nginibiza nonke. Ngibiza wena Nkulunkulu ngibiza indodana ingilozi zonke nomoya oyingcwele. Ijazi ngizoligqiba ngokhololo iBhayibheli ngizolinika abasalifuna mina sengikhathele. Lo msebenzi ungaphekwa amandla. Nokuthi nokuthi angithandazele abantu ngibatshela ukuthi kuzolunga noma ngingasoze zalunga kodwa nina futhi nisebandleni aniwafuni amanga. Ngenyanga edlule ngike ngathandazela owesifazane onomdlavuza wesibeletho ngathi ngegama layise nendodana usesindile kwaphela iy'nsuku ey'mbili ey'ntathu kwathiwa emhlabeni useshonile babuza abazalwane ukuthi kanti umfundisi wawuthini. Nginesilingo sokukhuthuza abazalwane ngibafuna umnikelo ngenkani. Angizenzi ngizofakaza ngithini nami ngilambe esiswini. Kunowesifazane onokunikela ngey'nkulungwane zamalandi. Manje angazi noma usathane noma kuyicebo lakho yini mdala ukuthi ngimthathe ngimsondeze eduze kwami ngimnike isikhundla esithize enhliziyweni yami yize ngingamthandi. Ngesonto elizayo ngilungiselela umngcwabo umfana wakamakhelwane ube wuhlupho emphakathini kodwa kumele ngimbize ngemngilosi phambi komphakathi ngoba ubengangikhohlwa uma kukhona akudayisayo. Nazi iy'thandane ey'xabane ezacisha zakhiphana umphefumulo. Ngizobayela ngithini labantwana nami ngisahlulwa yiy'nkinga zomuzi wami. Nginokuzwa ukuthi angikhuluma ukuphila kulesi sizukulwane salamantombazane kanti iningi lawo lihamba namathuna eyiswini. Ngizobachazela kanjani labafana bamanje ukuthi owesifazane kuyenzeka akwazi ukukuvusela imizwa kodwa ahluleke ukuvusa umuzi. Nale ngane unobhala ebandleni lami ingithathisa okukababa wayo. Manje inokungibamba noma ikanjani ishaye nezimfishane. Lokho kwenza kube lula ukuthi ngiyikhumule ngamehlo engqondo. Nkosi mdali wezulu nomhlaba ngenelela phela nami ngumuntu ngiyalingeka. Kuke kwafika ibhungu thizeni. Lithi baba umfundisi hayi hayi ngeke hayi sengikhathele. Lo mcabango ngiyawuphebeza uhamba ubuye ngithi ngiyasibopha isimilo siqashuke uthi khona la enkonzweni kunencenza kunenceka engenza ngijuluke ngithi mina yebo uyababa kanjani manje uthi kangangoba umkami sengamzilela ngaqede engqondweni yami kade ngamkhipha enhlizweni yami umkami nginokumkhohlwa ngihleli naye endlini ikusasa lami sengilidwebela engqondweni naye lo wesilisa mfundisi nami lento angiyazi ngizoyithini Angithi uyinceku wena thandaza ungibusise. Emthandazweni wakho ungangiceleli ukuthi ngishintshe ngoba le ndlela ngiyikhethele. Ungangicelela ukuthi abazalwane bangamukele noma ngiqine isibindi lapho bengahluleli. Umdali menza aqonde ukuthi umkami uyafana nawo wonke umuntu okhona la emhlabeni. Manje akusizi ukubambelela entweni engekho vele. Kwasho nini ukuthi uthando liyayazi indlela, inhliziyo iyayazi indlela. Ivumeleni-ke neyami ikhethele owayo umzila. Emfakazeli omunye ethi wozani wozani simfuneni uNkulunkulu sisanokumthola nani niyabona ukuthi ezweni kunjani mihla namalanga siyona wozani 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 Uthi omunye kahle nsizwa somfuna kanjani omunye umuntu singakayitholi kwathina thina sisafuna izibongo zethu okungcono uhambe kulabo abanezibongo mhlawumbe bazovuma bona ngidlulela phambili makhosazana naze nabahle cha asimfuneke uNkulunkulu sisanokumthola nani niyabona ukuthi ezweni nginjani mihla namalanga siyona wozani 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 bathi kahle bhuti Thina sisahamba sifuna la madoda ahamba nomntombi bethu ngaphansi kwegama lothando. Okungcono uhambe uye kulaba abathi bona bayathandwa, mhlampe bazovuma bona. Yimi loya ngidlulela kuloya mnewethu. Asimfuni uNkulunkulu sisalokumthola. Na uyabona ukuthi ezweni kunjani mihla namalanga siyona. Woza, woza, woza. Uthi kwayena uNkulunkulu uyahluleka ukuxelela uSathane. Manje mina uzobe ungisolani mangizonda umfowethu ngokuphumelela kuqala ukunami. Mawugcina ngokumthola uNkulunkulu, umtshela ukuthi noma indodana ingasehlanga, sicela sehlisele izimpendulo ukuze sicela ukuthi asehlisele izimpendulo ukuze kwenzeke intando yakhe la emhlabeni. Akasicacisele ukuthi sikhonze bani uJesu namadlozi, ngoba uthi asingazenzeli izithombe ezibaziweyo. Inkinga thina sikhuliswe ngemsamo, manje asikwazi ukweqa iziyalo zabazali ngoba kubuye kusho yena futhi ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Akasinike amehlo okubona okungaphesheya, sikwazi ukubona phakathi kwabaprofethi bamanga nabathunywe uyena ngoba ziphelile iy'mali zabantu bevele bey'hluphekela. Ngabe ngiyahamba nawe siyomfuna. Ngisahamba ngibheka amazwi engizoqinisa ngawo isalukwazi thizeni esiphuce umzukulu waso imali maqede wadlwengula. Izinto ezenziwa abantu kule nsuku ngenxa yemali ngishaqisa igazi. Uma kwenzeka niboke nisikhiphele umdlalo kumabonakude lapho umuntu omnyama ehlupheka khona azafe ngoba thina iyona mpilo esiyaziyo leyo. Yimi loya ngidlulela kuloya. Ngibona owesifazane ongagqokile ngimnika okwami engikugqokile ngithi kodwa nkosazana usasa ngisho ihlazo fihla fihla fihla. Futhi ngiyathuka uma ngabe ungisiza ifoni ungayikhiphile ngoba kule zinsuku senisizela ukuthi niyonqinywa ngathi ey'nkundleni zokuxhumana. Mina ngisalisabi ihlazo. Angithi kulamalanga wesilisa uma ekulandela usuke engafuni uthando, usuke esefuna iy'cubu zomzimba, sesiphila emhlabeni wabathwebuli. Ngabe ngiyahamba nawe siyomfuna. Kodwa uyazi kangcono impilo uzokutshela ukuthi kungcono ukushawa umphakathi kunokushawa umhlaba. Ngabe ngiyahamba nawe siyomfuna. Inkinga ngizosuke ngibuya amathuba omsebenzi esephelile kanti evele indlala. Yimi loya ngidlulela kuloya. Ngibona iy'ngane ey'ncane, ngibona enye iphenya uswidi iphinde iphuce. Ngithi mina hayi hayi uNkulunkulu akakufuni lokho. Ithi kusho ukuthi kwayena uNkulunkulu uyakwazi ukwenza into emxakayo ngoba mina uke wangipha abazali waphinde wangiphuca. Ngathwala izandla ekhanda ngathandaza. Ngathi Somandla abantu bakho bayakhala, bakhala ngezinto eziningi ezahlukene. Abanye babuza ukuthi kuyenzeka yini wena udala umuntu umdalele ukuthi ahlupheke. Abanye bathi uphendula imithandazo yabanjani. Kuke kwavuleka isibhakabhaka bekuyingilosi leya mengicabanga. Ngiyabonga.